akakwazi ukuthi akakwazi ngisho ukubekezela uphuthuma ngoba ngumuntu akathi masengenele kuyena kube ukuthi akahlaliseki kumele inyakazi. Umuntu avela kudabulile izinqa fethu ufuthelwa izinqa fethu uvele futhi ugcina ungasekho interested ekuthenini uqhubeke wenze more. Hayi fethu akusikho so kungasesikho have noma usuthi uyamchazela afana futhi labantu la maye umuntu ephinde ngakuromance futhi mfowethu mfowethu usabathe uthi inkomo yakho ngegana ekade wenze ukuthi mfowethu angimbeki kabi ngoba mhlawumbe sesahlukana kodwa nje khona into off lapho nalapho ngaye you understand manje mhlawumbe ngoba inkomo bangithi ayisihleli isikhathi eside ingadliwa and I was not cheating ukuthi mhlawumbe njengoba mhlawumbe ngidate abantu bese ngitshontsha ngithi emfaneni cha angaze ngize ngitshontshe yabo angaze ngutshontshe bengachithi ayihle nje inkomo weza inathi utozolo-ke wangenza isithutha ngadomeka nama ngaba isithutha ngabe isithutha sakhe up until I realized no ngitsheleke Mbangi ngoba uke wakhuluma elika 50-50 Nyambose kulo muntu wakho wawungakuthathi mhlawumbe lokho kube semandleni akho ukuthi ngoba ke mina ngiyayithanda ke romance le ngizoke ngimbambe nje ethi uyaphuthuma ufuna lokho ngimbambe ngimenze mina lento engifuna ukumenza yona ukuze ezongena kule shune engifunayo naso ke nje isikhathi sokubambana naye uNkulunkulu wami mina ngikhona yazi mfethu like mangilene intombazane ngazi ukuthi like ngizibone ngathi abasendamilile manje uzama ukungitshela ukuthi ngizama ukuthi yabo mfethu bakuleli intombazane like I feel like ngathi nama-breast angisenawo like uyabona nje mfethu like ngizizwa ukuthi I'm a man mfethu uyabo manje amasending nawo uthi yabo lapha mfethu angiyazi ngichazela impilo yomuntu wesifazane but mfethu iyona le ngiyichazayo bese laphayana manje Nyambose ufuna ungitshela ukuthi wawungenawo umdlandla wokukhotha lapha lo nawo kwabesimami impilo washame nako sama hayi impilo ngixoxa njani ngamama angazi mhlawumbe ngikhothe la mfana awu ngobenze nje ngizikhothe ngaze ngikhothe mfethu angaze ngimkhothe yena ngikhotha mayidakiwe naye angazi kodwa nje hayi ngoba asi umuntu uthanda iromance uma ufuna iromance ufuna ukuthi uzothenga utshwala noma uthenge utshwala uthanda ivodka aphuzeke adakweke hayi uzokwenza ngathi uyakuromance uyabona la siyafoster la because izinto esike sizenza futhi empilweni siyibona ukuthi afoster manje mina ofoster lento ukuthi yenze bese uyaya kanjani labo because yena mhlawumbe no break record fethu uthi mina bhebha lo yabo bhebha mina lo ngambhebha angibhebha okay shuthi ke Mbangi ake sithi ke mhlambe isicoco siyasithatha lapha ekhaya sokuthi wakwenza lokho uthini ubhebha usho njalo ukunyoba ne lokho wakwenza lokho it's just that nje mhlambe kuleyo yo romance ungasho ukuthi akufike kanga kahle hle kuyona awuculisekanga zizi wephungula mfowethu isex yakhe inganayo that umfu that quality of engasho ukuthi nca engeke ngayifanisa nengenza namantombazane okay ayike asibona ngintombazane ngithwebha mina ngizizwa ukuthi ngiyindoda angilapho ila khona nginguzwa ubhotshiswa kungathi uyahluma kuhluma kusamasenjana yabo lapho no hayi cha first angifuni ngasho ngiya-enjoya ke amantombazane ngamnandi kabi ayasenze nje nalo asivele siyikhiphe la kubafu singayi-address ngomuntu ngoba ya kuyilento zizothatha vele zikhona ney'mpipi zizothatha asiyikhiphe la singayi-address
kumele obala bekhulume ngalento ngoba basaba ukuthi khona abantu abazobajaja nenza amanyala nenza ini bafethu munye umahlulela uJesu nakhona ngazi noma nguye lo bathi umlungu bathi nje awanike nabantu bephila impilo abafuna ukuyiphila ukujaja umuntu ngeke ukusize indawo umuntu wenza kahle niyakhuluma wenza kabi niyakhuluma uyafeba niyakhuluma amadoda amaningi unendoda eyodwa niyakhuluma yabona nje kuyakhulunywa vele ezweni ngiyezizikise indawo but abantu abanganincisha ulwazi manifuna ukwazi manibuza tshelwana iqiniso nikhulume nje mina kuthiwa ngibiza umsakazini okhozi kuthiwa sixoxele kwenzakalani wathola kanjani kwenzakalani ngachaza 1 no 2 no 3 phendula ngifuna ukuphendula ngakwazi ukuphendula ngikwazi ukuphendula kodwa nje kuba kuhle uma uzoyenza umzekelo ngawe ungathi nguzwa kuthiwa uyayethi ayisebenzi kanjani. Asizelana-ke wenyambosi asizelana-ke ungeke ni mhlampe washo ukuthi ezinye zezinto eziyayizidala ukuthi uzwe ngazo usithi ucansi nomuntu wesilisa awuzwanga kahle hle mhlampe kudala nawe ukuthi wena engqondweni yakho sukunakho ukufisa wesimame so ukuthi ngisuke nginakufisa wesimame yeah yazi ukuthi mfethu letaya lesibheni inde inkulu ungathiwa sixoxe ngasekuseni ngoba kunabantu abadlwengula ukuze befike la bakhona khona eminyanya umuntu wesilisa ngalendlela yokuthi xa kukwenza yabo amnyanya umuntu wesilisa ngiyakhumbula lelo daba yasake saba nalo daba oluthi alidlule lapho mfethu ngiyakhumbula impela ngcono uma usayikhumbula ke leyo so intende ngokundwendwende kodwa lokho ukuthi mhlawumbe ngenze ukuthi wena awu-enjoy umuntu esebuza ucanga umuntu wesifazane umnandi phela umuntu wesifazane mfethu umnandi mpilo mfethu angifuni ngasho umuntu wesifazane umnandi what umnandi mfethu umnandi umuntu wesifazane umnandi umnandi yezwana ngingabuza la wembanga buza mfethu uma ngase nje mhlambe kuthiwa niphakathi naphakathi kule nkonzo eniyenzayo ngiyazi ukuthi mhlambe into engiyibuzayo kungenzeka kube into mhlambe engasoze yenzeka kodwa ebese ke mhlambe kuba khona isimo sokuthi kungene owesilisa ecele nayo ukujoyina kuleso simo esikanjalo ukusho phela sobe singakhile kanje eminyango uzozungene nje njengoba ngisho ukuthi nje njengoba ngisho lento engiyibuzayo kungenzeka kube yinto engasoze yenzeka kodwa ke sengithi ake ngiyibuze nje ke uyabona anisuke ngekho nesimeni webhayi uma ngathiwa nihlangabezana nokuthi seniyalithola manje ngoba uke wakhuluma impambano shuthi ngokubuka nje kwami inento ethi shuthi lapho kusuke sekuqhuma ogesi bangempela so mebeqhuma ke labo ogesi bangempela kulowo mzuzu loyo uma ngathiwa nithola ichance yokuthi nango wesilisa ukhona noma uyatholakala wesilisa usho ukuthi ngeke mhlambe naba nayo into ethi ake vele ngene la ewuqedele lo msebenzi lalela mawufuna mangabe kukhona laba kuma relationship abafuna experience kunezitolo lapha eadult angazi bani kudayisa ukudla bomshizo oyifunayo lapha uyayithenga mina ngisingami nje ngisebenza umshizo ngisebenzisa ulimi nomunwe nobhontshisi wami namabheshu ami that's all izinto engisebenzisayo besebenzise lokho kodwa nje engakusho lenkulumo yakho ukuthi vele impilo usho kahle uma uthi into engeke yenzeka bathi uyangathekisa mina ngisingami nje ungene mina ngiheva nentombi yami ezongakachamisa qhubeka siyaheva when uzoba strong and you won't touch us because ukhona umthetho la ngaphandle you understand so vele into engeke iziyenzeke ngoba okokuqala siqale sibheke indawo ukuthi esikuyo isafe and sikuphi yikho sithanda ukuyobhuka ngoba ngeke ngisuke nje mina njengami nje leni yenza ezama-out I won't go mina kwa-girlfriend ifike ngilale ngivule imilenze khona ngilale naye ethi hayi endlini yami ngiyithembe kanjalo no le mpilo iyafana neni ukuthi ihluke lapho nalapho ayirada ngiyobhuka wena chiriam sibuye sulala ngazi ukuthi la kunamuntu ozonoka yabo labanye sisaba bebengabi naliqinisho kuyafana nakunini uthi ukucuphile la sekunokho indoda
ebusuku sekufuna ukuvuka ngama-under sekusempini yabo. So nathi-ke sisuke senze usafe okunjalo ukuthi nathi singamabhushi kanje. Ibhushi ilona osuke zenza esuke eyindoda kumuntu wakhe. You understand? Ilo kanjena kuthiwa ibhushi-ke leyo. It's whereby uhamba mfowethu uya kuphi na usuyobhukha-ke nawe. Le yenzeka kuwe nje ukuthi akuqhethe entombini nathi yakusebenzisa. Mina nje ngesingama anginawo 100% sure kuthiwa nje ngiyolala kubo kantombazane ngoba okokuqala angibazi ukuthi bayifuna le mpilo. Okwesibili ngasendaweni angazi uma kwaqoma maze qome ukuba safe wami balekile ngoba khona abangidinga mina ekhaya bangidinga ngiphile. So mina intombi yami mayizongivashela nendawo zobhuka namuntu basiyabhuka kosenhlosha kunamawota khona yonke into hambe uyobhuka ngenza ilata lapha uma ufika ufica amakhandlela akhanya yonke into sizoyihevela-ke sichame kube mnandi kube nje sithandane phela. Manje na-ke la endlini yami-ke la endlini yami ngitsheleke Nyamboso ubaluleke ukuthi lana umshiza wena awusondelani nawo lo wokuthengwa nani yini mhlawumbe edala ukuthi uthi umshiza awudingi mhlawumbe kuwena ngoba phela abanye baye bewusebenzisa ukuzithenga. Wethu wempilo angibagxeki. I know ukuthi bakhona la they are using toys. Akusibona bonke abantu abaprefera i-toys. As mina ayisithembile mthetho njengoba sengilazi ipipi. You understand? If ngithenga idildo kimi sithembile mthetho kuba like ish. It's like why ngisebenzisa i-toy? It's like should kahle why ngavele ngepepini once than ukuthi ngisebenzisa i-toy. You understand? But maybe laba abangakaze bathinta ipipi angazi ngayichaza njani because mina ngichaza ngesingam but mina nje ayengikwazi nsi ithiwe ngivele ngibone ngenasidingo ngoba ngifuna ukuthinta ubhontshisi ngobhontshisi and ngifuna ukuthi intombi yakho uma usujwayele ukudla ngethoyi izohlezi ifuna ithoyi. We understand ukuthi kube enye into-ke manje usohlezi ugaxana amathoyi wena ufaza amabhandi. Manje kube yileso sikhathi leso abayazazi bona abantu bathandana amantombi iwona show ukuthi okay baby asithenge ithoyi experience sothi umuntu enjoy it's fine ba-right. Manje Nyamboso uma unomthetho wakhona mina kwaNyambozo nje anginathoyizi ushiya ngomune ushiya ngesibumbu ushiya ngolimi phela. Manje-ke Nyamboso uma uthi wena i-toys unokungaliziswa kahle hle ingabe kwaba khona nesigaba ngisebenzise wempilo angisebenzisi nje anginaso isizungu se-toys. Awukazi usebenzisa? Yes angazi ngisebenzisa mina mpilo nginengane yezo ama-15 years mina 27 years so angengikwazi anginaso isizungu se-toys. Okay Nyamboso uma ngasho ukuthi i-toys yini ngaye epipini yofuna isend straight bafanele ngidlelwe ngokuthi ngifuna yabo. So ngoyami impilo akunasidingo mina ngifuna ubhontshisi kube shiphilizana phelele lapho but toys akunasidingo. You understand? Sekuthi nje ngoba abantu mfethu nakhona la kwaSpain ziyabuya kunzima wempilo ngoba kulabo jududi bakhona abazenza ngathi bayazi benabo benganalo ulwazi olugcwele. Ezinye izinto zikhona kumaGoogle abaGoogle bakhuluma ngomlomo kuphela bajaji hayi wena wawujola nophungula usubuyele lapho usuyisitabane kanjani. Thuke babuke mina ngithuswa lutho ukhuluma ngami futhi engakhula impela umuntu mangithuka ekhuluma ngami noma yini uma ku Facebook laba bathanda ungithuka khona abanalo idatha sokuhlala kanje ku TikTok aba-afford net babuka ngo-free mood nalapho futhi njalo ngiseyiqhawe ngalokho yabo. So ngiyababona bathuke impilo ngiyithuleke nje aphendula yedwa ngoba le mpilo egcine neyami. We understand? Ayikho umuntu ofune ngimqoqa ukuchaza noma ngichaza namhlanje ngiyachaza kwamna nawe yasi nokuxoxa anginankinga futhi ngoba uyibuzwa wena akunoma imuphi umuntu ongangibuza le mbuzo engiyibuza impilo ngiyiphendule njengoba ngiyiphendula kanje. Awu ngibonge Nyamboso mfethu okunye lokho ufuna ukwazi